As much bazalwane i-mandate ukukhula spiritually, as much as i-focus yethu ila ekutheni siyafuna ukukhula ey'ntweni zikamoya, ey'ntweni zikaNkulunkulu, siyafuna ukukhula emandleni kaNkulunkulu. Kodwa-ke ubukunake kwesinye isikhathi ukuthi as much as i-focus yethu ila ekutheni sifuna ukukwazi ukuthandaza, sifuna amandla ukuthi nasibeka abantu abakhwele imimoya emdaka baphulukiswe, sifuna amandla okuvangela, okushumayela izwi likaNkulunkulu. Kodwa ukhande ukuthi nasekukhuleni kwakho spiritual kuyadingeka nje ukuthi enkonzweni ukuthi uthathe umshanyelo, ushanyele, uthathe umophi. Ngoba kunezinto ezi-associate noNkulunkulu eziyokulekelela nokuthi ukhule wena spiritual. Kuney'nkonzo ey'ningi ezibalekelwa ngabazalwane abaningi, kanti kukhande ukuthi into yakho incike nokuthi wena get used ukushanyela nje ukuguga itulo enkonzweni, partaker here and there ebandleni. Ngoba uma kuneqhaza odlala-ke enkonzweni, you are most likely to grow spiritual. Uma kukhona umsebenzi onawo ebandleni njengelunga lebandla, you are most likely to grow spiritual. Kungakho most are running away from the chores of the church, kanti yilapho abaningi bakhula khona. Uke nje uthatha umshanyelo, ushanyele, uzobona ukuthi kukhona ushintsho oluzoba khona empilweni yakho spiritual. Thatha nje imophu, uthatha itulo, upake kahle, usule itulo, uguga ipika, wenze yonke lo msebenzi physical enkonzweni, because as much as ufuna ukukhula spiritual, ufuna ukuprofeta, ufuna ukwenza into enkulu, kodwa asonake lento ezenzeka physical kanti zi-associated nokuthi wena ukhule spiritual. Ngiyo mama.